Ngani zakwethu sanibonani okankomgodo lumfana udabani yalwazi ingevu nomo manje nginika ama-update. Ngani zakwethu sanibonani okankomgodo lumfana udabani yalwazi ingevu nomo manje nginika ama-update amatekisi osihlalo bayafona bathi godole abantu bayeze eMsinga siyawadedela amatekisi ayeza eMsinga. Ngibhale iheheba lephepha ngoba osihlalo bengikhuluma nabo sixoxisana. Lalela-ke ngizofunda nje la ulalele ukuthi ngakini kuthiweni. Ngizoqala lapha kusihlalo waseDandi Taxi Association. Ubaba uZwane uSherman walapha eDandi uSA Zwane uthe ubaba uZwane ke ngo8 lapha egarage eShell kwaJeff abantu imoto ziyobesuka ngo8 o'clock zibheke eMsinga. Lalela uthi ubaba uZwane anizukhokha ngisho isente wonke umuntu osuka eDandi lapha kwaDlamini ukuyofihla inkosi yamagcokama. Lalela uthe ma ungafikanga ngo8 uyoyifica imoto sehambile usho ukuthi awusakwazi ukuhamba u8 awukushayele usulapha zobe ephuma ngo8 funa ungizwe kahle. Lalela makukhona ongakuzwanga kahle ke ukhona lapha urank manager uMabhuti Zwane. Inombolo kaMabhuti Zwane ke ithi 083 595 1662. Ngiyayiphinda uMabhuti Zwane orank manager lapha eDandi 083 595 1662. Yebo ezaseDandi ke lezo. Bese ke waphindwa wangithinta futhi unakazi lapha wathi wegodole amatekisi kwaMayimayi asandile mfowethu. Kuvele kwaqhamuka nje uNgcobo uNgcobo niyamazi uNgcobo lo wama MMN walapha enquthu uNgcobo kodwa imoto zisebenza la eAtha. Bathi nje bazokhipha amatekisi awu10. Bathi bazokhipha amatekisi awu10 lapho ke kukhona uCimba walapha emachunweni nayo lapha eAtha benosibiya abalapha eAtha abangama owner lapha eAtha bathe bakhipha amatekisi beboba u3 bakhiphe amatekisi awu10. Engicabanga ukuthi amatekisi azobekwa Mayimayi asezodlalela la ko70 mangithi ngiyabuka nje ngiyabukela ngendlela yami. Ilokho kunye unakaza ngitshele khona wama SSJ ya. Bese ke ngaphinde ngathintwa uassociation walapha kwaDukuza Taxi Association. Yebo uSherman walapha yake ubaba uD Mhlongo usihlalo wakhona lapha kuthiwa amatekisi asuka lapha eStenga Taxi Association. Bathi ke nkosi yami bayacela ukuze bethela upetrol kube u400 ukuya nokubuya lokho kushuthi u400 jodwa uyahamba uyabuya kuphela ireturn 400. Bakhipha amatekisi awu30. Bakhipha amatekisi amangaki lapha kwaDukuza Taxi Association awu30 amatekisi. Kuthiwa nizohlala lapha eStenga Taxi Rank ila nizobe nilokhuzwa khona uzobe khanjwa ekseni. Lalela nini inombolo ithi 082 082 501 6526 082 501 6526. Nizobe nitholana no XA umbomvu lapho enizobe nitholana naye. Bakhipha amatekisi awu30. Bese senyuka siya lapha phambili eMandeni. Ngicabanga ukuthi iMandeni usihlalo walapha mangithi ngiyabuka usihlalo wakhona uSW Kubheka. Yebo lapha indawo oNembe Macambini Mangethe oHwebede Taxi Association. Bakhipha amatekisi awu15 lapha eMandeni bakhipha amatekisi awu15 u350 kuphela lo une return phakathi 350 uphatha wodwa 350 return injalo ndaba. Amatekisi azophuma ngo6 o'clock ekseni on Saturday. Niyangizwa ukuthi ngithini kuthiwa ke la azonithathela khona azosuka kwaSiqumbe erank kwaSiqumbe erank ngo6 ekseni kuzobe sekunjalo. Kusho ukuthi ke inombolo mawukuthi khona la nidideka khona enizothintana naye nizothintana ubani lapha uMdanda nizothintana noMdanda enombolweni ethi 082 257 5219 082
257 5219 umdanda loyo nidibane naye usihlalo wakhona SW Kubheka bese siya lapha ya empangeni A rank empangeni ngicabanga uniyazi A rank empangeni kukhona usihlalo lapha uVF Mthiyane uchairman walapha A rank ubaba uMthiyane amatekisi akhishiweke lapha ya ningilalelisise kahle ke lapha empangeni Friday ntambama amatekisi awu10 azobesuka empangeni lapha ya A rank esuka eMsinga bese kuthi another 10 khona empangeni kuthiwa benzela abasebenzayo ke bazosuka ngo6 ekseni belibangise eMsinga angithi ningizwile akushuthi bakhipha amatekisi awu20 elapha ya A rank uma kuukuthi khona okukudida noma ufuna ukwazi kabanzi kunobaba Fakude olapha kwiDC umthinte enombolweni ethi 082 352 3627 angiphindi 082 352 3627 ubaba uFakude ozomthola lapho A rank lapha empangeni ngicabanga ukuthi nitholile ngizophinda ngifake inombolo zalama association siyabonga kakhulu kosihlalo bama association ngaba kwenzile ubaba uZwane uphinde wachaza wathi hey khululekani webafana mandlule dandi akekho umuntu ozobe nivimba ukuthi nenzane enibuza ama question cha nizobe nihambisa abantu eMsinga ningaba kwethu udaba nalwazi siyabonga kakhulu kosihlalo into enisenzela yona kulesikhathi esinzima kangaka hey angazi ukuthi ngingabonga ngithini siyabonga kakhulu ngani zakwethu kwasekuqhamuka ke ukhona usisi odumela ko social media niyamazi bathi uMakoti style uMakoti style uyangifonela wathi Godole sivele sashona thina lapha eShoprite senzela ukuthi mhlambe mabe khona abanye abawuthi bashoda ngokudla bese sikwazi ukuthi sibanikeze lokho esiyobanikeza khona wavele wathenga igrocer lapha eShoprite waseMsinga wathenga igrocer ka 15000 uzwileni 15000 injalo indaba ngani zakwethu ngingaba kwethu udaba nalwazi siyabonga kakhulu ngani zakwethu bafowethu sanibona ngani zakwethu ngibingelele uMabheshu nguSherman angihambi ngedwa ke ngihamba nomfowethu ke la uzoyichaza naye bafowethu ke sithunywe ibandla lokasithole ibandla lakwa OK Mondise okubhudu umgabadeli nobhudu uMageja mfowethu ya kunjalo lisithumele bafowethu njoba nazi kule weekend kwi-weekend yaseMsinga yokuyofika so ibandla lakasithole likhipha amatekisi awu10 amatekisi azophuma kusasa kaMayimayi isikhathi u5 u350 okuya nokubuya ke lo 350 awu10 amatekisi futhi lamatekisi awu10 akhishwa ibandla lakasithole aeda kulawa akhona vele so ngenza kwethu ke mangabe nifuna more information ngizoyifaka inamba zobhuti engizoxhubana naye siyabonga bafowethu sanibona ngani zakwethu ngibingelele uMabheshu nguSherman angihambi ngedwa ke ngihamba nomfowethu